umalume uyangitshela uthi akasamthandi umalumekazi, uthanda mina. So umalume manje nisahlala naye noma uhlala kwakhe? Uhlala kwakhe manje nomfazi wakhe. Kodwa kumina siyakwazi ukubonana, siyafunelana. Manje nibonana kuphi? Nibonana yini? Sihamba siyobhuka. Hayibo. Hayi kulungile sisi wami, ngiyakuzwa. So ke silando sisi wakho ke kuba uyena ke umchazele udaba lwakho, sizwe kuyena ukuthi uyibona kanjani lento oyishoyo, ucabangani ngesinqumo sakho leso socabanga ukusithatha njengamanje. Usho kodwa ngicela uqale ngibuze kuwena ukuthi wena unesiqiniseko yini sokuthi lento ufuna ukuyenza ngoba njengoba ubize thina nje uzobonwa abantu abaningi. Uyabona? Baningi abantu abazokubuka bazokuhlaziya ngendlela yabo, ngeke kube nankinga. Anginankinga. So into oyifunayo wena ukuthi kube khona uxolo phakathi kwami nodadewethu. Yeah. Usimalume ngifuna accept usimalume sezoba mkhwena wakubo.